Nani kuphi ngilungisela amalobolo wami kade kuzolotsholwa usisi wami. Okay, sho kwakuyi-18 April. Ya silungisela ke amalobolo ukuthi ngizolotsholwa. Ngangijabule kakhulu ukuthi ngizolotsholwa. Shuthi ke ngakade ngibizile nabo sisi bami, nabangani bami befikile ke bezongisiza ngendaba yamalobolo. Shuthi ke sivuke ekuseni silungiselele kwenziwe yonke into, kuphekwe nje kuyalungiswa yonke into. Siyazi vele ukuthi hayi namhlanje usuku lamanqamu bayeza abakhonke. Shuthi kushaya lesikhathi ukuthi sebefikile, hayi ngijabule ngiyababona nami lapha egate-ini, ngiyazi ukuthi kuzowe ngami nobangani bami bangibongisa nje kuhle kunjeyana. Ngangacabanga ukuthi ngase kube khona into engangiphoxa, into engenza ngingahambi kahle nje. Okay, kushaya lesigaba sokuthi bayavunyelwa ukuthi bayangena ngaphakathi, bayangena endlini. Mabengena endlini nathi sikushaya lesikhathi sokuthi siyabizwa, siyeza ke nje simbathile sibethi sifihlile sekumele bezochuza kumakoti wabo. Hayi mase beyabuza ukuthi bazwe ngobani, benganimention igama lami, basho igama la mngani lasisi wami. Kungizwisa ubuhlungu kakhulu lokho, kodwa ngithi hayi ngenze kuba didekile ngoba usibarweni wengekho ehlele emotweni. Indlela engangimuhle ngakhona ngangilungisile, ngaze ngathungisa ngabhala ukuthi ukabala ngemumva. Okay ke kushaya lesigaba sokuthi ke manje sekumele bakhethe kumakoti wabo njengoba sifihlile nje. Inhliziyo yami mina ngaleso sikhathi ibuhlungu ukuthi abazange babiza igama lami, babiza igama lasisi wami. Sengiqalile ngiyakhala amehla bomvu. Okay, shuthi ke bamkhetha umakoti wabo. Babemkhetha umakoti wabo, bangakhethi mina futhi, bakhetha usisi wami. Engizwisa ubuhlungu ngalendlela lento. Ngivele ngiphume endlini ngihambe ngiyokhala, ngakhala. Lapho ngithi hayi umcimbi uzoma kuzokwenzakalani. Waqhubeka umcimbi kwaba kuhle kanjeyana, kwaqhubeka nje kwaba kuhle kungasibe sibazi ukuthi akuseyimi nala ekhaya. Kwaba ngakhombisa ukuthi kukhona noyedwa ongizwelayo ngalento eyenzakele. Baqhubeka bahlala endlini kwakhulunywa nje, kwazi kwafika nalapho ukuthi okay sekhishwa imali, babiza imali yonke lonto. Lapho mina angikho ngiyakhala. Cela ukuma la namhlanje. Sanibona. Ngizokhuluma ngo-part 2. Ngiyayizwa nemibuzo yenu, noma ngeke ngize ngikwazi ukuyiphendula yonke. Kukhona abangibuza ukuthi indaba mina ngingayanga emontweni kuyena. Indlela okwenzeka ngakhona kwangasiyona into engathi ngangiyilindele. Kwaba into engangayilindela. Ngazumeka ngalendlela yokuthi angikwazanga ukuthi ngiye kuyena. Angizange ngize ngicabange nokucabanga. Mase kuzoba incwadi. Incwadi wayinikeza mina. Uyena wayinikeza mina bese ngihambisa ekhaya. Angizange ngiyivule, angiyazi ibhala ukuthini. Kuzobe namhlanje angazi. Angazi ukubhala ukuthini. Angazi. Indlela izinto ezenzeka ngakhona ukubona ukuthi uma kwenzeka into ezokuzuma noma kwenzeka into okade ungayilindele ukuthi yenzeka ngokuphuthuma, yonke into iyashesha. Kusukela ngalelo langa
angiphindanga ngaba right, angiphindanga kwazi ukuthemba omunye umuntu. Kuhlula noma laba babebizwe yimi bengiduduza beza kimi, kodwa angibavumelanga kwabona ukuthi basondele kimi ngoba wayengasekho umuntu engangimthemba, ngale ndlela yokuthi ngase ngisaba kwabona ukuthi maybe bebazi kodwa bebengifihlela. Akwazi ukuthi ngingabiza abantu kungeza abantu bezekhaya bezingami, ngithi bezengami kanti bazwe ngosisi wami. Kungenzeka kube kwabona babazi, umuntu wengazi imina. Abantu abadala abakaze bayihluphe ngokuthi beze kumina bezokhuluma. Nami futhi angikaze ngize ngihluphe ngokuthi ngize ngibavumele ukuthi beze kimi bezokhuluma ngoba ngangazi ukuthi ayikho into abazoyikhuluma iyona. Ayikho into abazoyikhuluma iyona. Bakwazi ukuqhubeka be-attend ekubeni sebebonile ukuthi lento idala ingxabano, kodwa still umcimbi waqhubeka ekhaya. Akukho kwamayo, waqhubeka umcimbi ngazuthi ayikho into embi ehlakele. So nje angazi ngathini, angazi. Nosisi wami lo ngisosisi wami ayikho into ayikhuluma nami nhlanhla leyo ngoba akekho nala ekhaya. Angazi ngangizombukela uba, angazi noma ngizokwazi yini ukuthi ngimbuke. Angikhulumi ngento eyenzeke iminyakeni edlule, ngikhuluma ngento eyenzeke this year April 18 April. Kusayinto kusayisilonda, kusayisilonda engazi ukuthi sophela nini, kusavuka zonke inhlungu. Njengoba bengibuzile abantu abadala ukuthi nikuvumela kanjani lokho kwenzekile la ekhaya, ukuthi inkomo ekade nazo ukuthi zize kimi kodwa futhi zijike zize kusisi omdala nivumele ngani, nikuvuma kanjani? Siyaxolisa kakhulu, sibe nephutha sibadala savuma izinkomo ebengaswele kube siyivume ezazi ngaqondile ukuthi ziza ngapha. Sibadala senza iphutha, singexolisa kakhulu lapho senze ukuphatheka siwumndeni, sihlangane sangabonisana ukuthi lento esivuma iliphutha. Yento iyenzeka ubunganakile igcine usibona kamuva iphutha nephutha okwenzakalayo kwashama khanda. Safala sicabanga sibheke ukuthi kwaze kwayihlazo lento eyenzakalile esasingayiqondile ukuthi izokwenzeka. Kwamshaya amakhanda yebo, kodwa nakuvumela lokho kwenzeka, nakuvumela anikaze nibajikise inkomo nayithatha. Yebo sayithatha ngoba phela akuselula ukuphindisela into sifikile esandleni, kodwa khona kwashaya amakhanda sacabanga sangaqeda ukuthi sizokwenza njani. Khona kwakubalekile ukube sasingayijikisa, kodwa hayi asibange umbono ufike ukuthi masijikise. Siyaxolisa iphutha elikhona nokuthi nosisi akazanange evume ukuthi uyabona iphutha eselenzekalile, waze wagcina wahamba isiphetho sakhe awophelela awuhlala emzini ekubeni uyalibona naye iphutha likhona. Siyaxolisa kakhulu.